Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesimbo sisaxoxa guys ngoba ziningi izinto ezenzeka season 8 sisangazixoxa ke ezinye nama episode akhona uhlangahlangene ngilapha ke endabeni kaMakhwela lona laba bathi siyamdabukela. Nakuleya video sakhuluma futhi uthi hayibo uMakhwela naye uzokubona kwabonwa abanye olalela umayeni nje ethi uMakhwela naye uyokhuphuka naye ngoshuni ethwele izandla esikoda lo baba yena ngathi hawu ukukhulumela emoneni kanti chu nayi nje into angithi uMakhwela yena mncane. uMakhwela manje njengoba sekhona seku-official sibonile ku season 8 elotsholo laphaya kwipage lomndeni ukuthi nje kuthiwe my wife yabo ukuvele yena kube into ecacile nje yabo ukuthi ipost ingobani my wife ukuthi singisazi kahle kodwa uzoyizwa lento. uMakhwela manje usengene kushuni ukuthi yena yothe postwa ngale ku social media kube kubhalwa imlando indaba nje ukuthi I love you so much my wife ayikho kodwa into ekhona ukuthi uGogo Flow warawara ekugcineni mase kuthiwa indlunkulu uMakhwela ukuthi unconywe nje kuzwakala ukuthi cha waze wanconywa hawu kuthiwa mhlawumbe uyakhazimula nkosikazi vele ukubhala izinto ongasaqonda ukuthi i-caption beyingasala yabo mayisana noma kuvele kufakwe leli khanda leli lothando angithi yabo ku social media akhona lamakhanda lawo uyakhetha-ke vele kube lelo khanda kuphela. I-caption isithatha isidukise singasazi ukuthi le caption isengalesithombe sonkosikazi noma isingumnikazi isingu-husband. Uthola ukuthi uyabona unkosikazi muhle uyaconsa mhlawumbe ade emcimbini ube kuphi engabe nje kugijima i-present worship nje yankosikazi uyanconywa cha kuzomane kube i-paragraph ende ugcina ungasazanga ukuthi hawu hey futhi lapha yana ku-family page nabangapostwa angiboni ukuthi bayakhalaza ngoba ukuncomeka nje unconywe kahle kuzwakala cho nokuthi nje ngiyakuthanda yabo lo ngiyakuthanda lo I love you yabo awukho kukhona ukuthi nje isave indlunkulu indlovukazi indlunkulu akalisebenzisa sendlovukazi indlunkulu usengeni ulapho ke naye angithi so number 5 naye ulapho kuyothi ngivela isithombe sakhe mhlawumbe sathi inhla hawu sengipostiwe ethi uyofunda i-caption naye aduke nje njengoba nasehlezi sidukile sithi hayibo angithi nje nabalandeli baze bexabaniswa ilama poster agcina ongasawaqonda abanye bethi hawu umpostelani le sesitholile inemali phakathi indaba kodwa kuMakhwela sisasho nje ukuthi izinto nazo sazomdida njengoba abanye sebedidekile naye usozokuthi mhlambe entweni athi angikho available vele zimkhalele naye usazothebuzwa imibuzo mhlambe kuthiwe Makhwela yini ongayithandanga njengoba sikhona ethi uyakhuluma vele sethi usukhuluma kakhulu kade ebuziwe wegazi yazi ukuthi ibhlungu kanjani leyo nto ibhlungu noma ngingayijwayele ngicabanga ukuthi hayibo ukuthi ufike ubuza ukuthi awusho kusenhlizweni usuyakusho kusenhlizweni emva kwalokho sewurong futhi kanti ubuzwelene uMakhwela usazokubona usazohlala lapha uMakhwela ethi i-meeting iyahamba uzwe usegudlwa ngezinto yena ayixoxe eceleni seyivela la kwi-meeting sekuyilo nalowo olinganisayo ukuthi hayibo yimi ke lo usize 5 wami isicathulo sami kwi-meeting kade mhlambe njalo naye ekhuluma eceleni enzela ukuthi kulungiswe iphutha alibonayo or a-protest jiki kwi-meeting sekuzwakala ukuthi njalo abanye labenza ukuthi uphakathi lapho yabona nje into asazoyibona ukuthi mawuke wathi cha kuyashuba
Kufanele ulobe ukhuphuka ngoshuni ukuthi yebo baba, yebo baba, yebo baba. Washintsha-ke lelo chorus lelo, siyakukhalela. Washintsha lelo chorus lelo, awusahloniphi. Manje siyabuka ukuthi hawu, yena useyithola kwiy'nkulumo zakhe. Usezithola engathi uyimpendulo yezwe elonakele. Kanti uzosefika ngaphakathi naye ebone ukuthi hawu, izwe lonakele nje kunje, yabo. Yazi lo mhlabelelo leyo wethi impendulo yezwe lonakele. Yena-ke usimthole esho njalo ukuthi hayibo, nalaba bese bemngabaza, naye usazoke efike lapho ebona ukuthi kungabazwa ini. Ngoba yena usho nje usagudla kwiy'ndawo ezingaphandle, akakangeni phakathi. Mayesephakathi-ke awu, uyobona naye ukuthi hawu, kanti ukukhuluma nokungakhulumi kubuye kufane. Uzowubeka umbono, mhlawumbe umbono wakho awubalulekile. Uzobizwa kwi-meeting, mhlawumbe i-meeting ayikho ngawe, kodwa nje usubiziwe ngoba nawe unkosikazi. Hawu, samzwela Nkosi yami. And washo-ke ku-episode 1 wathi ayikho into yokuthi uspecial la. Yena uyothatha wenze njani? Uthatha afaka unkosikazi ekhaya. Lento le yamathandana okusho ukuthi into ebalulekile imali. Mina ngibuka lokho ukuthi imali ihamba phambili. Unkosikazi-ke landele emva kwemali. Manje mawukuthi inhliziyo yakho igcwele kakhulu, igxile kakhulu ko I love you, usazokhala. Naye-ke uzomfica ngoba nje sekumficile. Sabona nje lapha yana ikhona into aye-worried ngayo. Sezwa futhi ukuthi hawu, nawo ama-duties amaningi esenikezwe uMacele. UMacele phela washeshe watshela ukuthi hhayi nizolungisa ukuthi zazi hayibo. uMacele ulungiselani lento ngoba uMakhwela kufanele manje le ndaba le ayilungise nohusband wakhe. Kubekwe indaba yokuthi mase sekufike leso sikhathi esisheshayo uMacele yobe sehlelile sathi hawu. Wase seba absent ekhona kwakusho yena umnikazi wendaba wathi uMacele angazi uzothenga kuphi yabo. Manje nje yena mayihalela ukuthi uzolobe bakhona la eduzane usazogodola uMakhwela wamtshela kodwa umayini. uMakhwela usazothi indlu unayo, imoto unayo, abuye ayikhuze mhlambe sekuthi akangene emotweni ahambe. Leyo nto ke ngangisho. Manje nina angazi ivoice yami ibuye ibe njani mase nezwa ngathi umuntu ngiyaxabana naye, kodwa ngaxabana kanjani abantu be-TV show engabazi. Usazoke nje naye angena emotweni ayidumisa aphinde ayicishe ahamba ayolala kuleyo ndlu kuthiwa eyakhe. Elale engafiki uhusband wakhe, engamtholi futhi nasefonini. Mayesembona futhi lo husband wakhe semtshela ukuthi kade ngikudinga ngosuku elithile siphela isithembu lesi. Emtshele kanje. Washo futhi ukuthi hayi mase efike lapha egcekeni sekunokushisa akekho umuntu yena amlwelayo. Unkosikazi la bonke bajimile. Hayi wasuMakhwela uready ukuba mdala. Sezwa kusho yena sathi uready ukuba mdala makunjani. Ivele izenzakalele leyo nto leyo ube mdala. Ngoba nje la empilweni kunama stages akhuphukayo ngokukhuphuka kweminyaka. Mayesethi yena hayi. Wathi uready ukuba mdala uMakhwela esho ku-episode 1 ngifuna ukunitshela ukuthi kwakuthiwani kuye. Kwasho yena wathi useready ukuba mdala. Asazi-ke. Ngoba nje ziningi izinto ezisazo ezimphula umoya. Mhlawumbe uyokethi lapho uyaphuma ethi uyijabulele efika umayeni eyithulele. Ayibo, guys ayikho serious le video, ayikho serious kodwa yeke vele. Yabo indaba yokuthi kuthiwe same person different bani usuke uphupha elide nje lapho. Mhlambe naye ucabange kanjalo ukuthi same person kodwa i-experience izoba different. Asazi-ke nathi. Asazi kodwa ukumzwela bandla ngiyamzwela. Ngimzwela ngokuba mncane, ngimzwela nje ngezinto eziningi kodwa-ke uye phela oyikhethele. Yena uyikhethele. Uyakhomba futhi ukuthi uyikhethele ngoba hayi yonke into la simlela khona ulobe kushilo ukuthi uready.
Kodwa ngokuthi uyingane, cha siyamzwela lapho usebakithi. Usuzophostwa ukubhala ukuthi Ndlunkulu Macele, Ndlunkulu Makhwela. Wafikeni kangakanani? Bukani ukuthi sekunjani? Yimi kwasha kwacima udu. Ngeke nje kuthiwe Makhwela ngiyakuthanda, yabo. Kodwa phela nawe uyazi, angithi ufike vele abaphambi kwakhe baphostwa kanjalo. Uthando nesithembu usulibuka naye. Shuthi usewujwayela-ke. Bye.